Uzihlonipha nokuthi ngenze ikhono lami lize libonwe yizwe kangangokuthi ngize ngibonwe abantu ababona ukuthi cha ngifanele ukulithwala ugodo lokuthi cha mina cha nguso science kwezokugijima ngenqini leyo nto ngiyithanda kakhulu ngithi ngibonga abantu abavotayo abantu abahlezi bengeseka ngoba angiqala ukuthola indondo ngeke ngayithola futhi kumasathma kulo yanyaka ye best newcomer eyayingikhipha ebuvukaneni ngoba njengoba manje sengiyomunye omaskanda basezingeni angiyona inkunzi ngazi ukuthi ngingazibiza ngani ngoba angifuni ukuzibiza ngalamagama ayimpi kodwa ngiyomunye wabantu abazothi mabefikile icaca ukuthi bakhona njengamanje kuyangijabulisa nokuthi bakhona abafowethu abasakuthakasela ukuthi izinga lami liyaqhubeka yize abanye bengathandi kodwa ngiyabotha abanye bayathanda njengamfowethu nangumfowethu umbongolo othenje mfowethu ngicela ukuhamba ngiyokusupporta umbongolo evele ngedlabele lodwa le ngakithi madoda nginaye la uthe mfowethu ngifuna ukuyokhombisa ukuthi siyayithanda into yakho mfowethu uqhubeke kanjalo bafu usupport namanye ama artist ngoba kwenziwa njena ke emculweni siyasupportana ukuze siphumelele ayikhanda umbongolo ngizwe Buti PK na futhi Mshengu ngibonga ithuba la kubhuti engihamba naye Bahubhe Bahubhe sekubhuti omdala usephumile evukane sekusele mina ivukane South Coast ibhenya elincane hayi ngiyaxoka ngishaya enxebeni enxeba kuphela nje ayishola wena Unikele elibheka inxiwa le kunjalo nje ufakazi walo uzothola mhla ka 22 nje World Cup uzokhona World Cup now mhlambe ngofaka wena nje emacingwane hey cha mina sofakwa yimini ukusho impela hayi ukusho masofakwa yimini impela hayi awuzona imbongo suyasha yabona ukukhuluma ngeWorld Cup imani manje ngicela ukuthi nginitshele kusaeli ningangenzi isilima angivele ngishilo ngathi balandeli bami ngifuna nonke niyodala chaos lapha nina nizwa yini hey madoda ngifuna wonke umuntu othanda umculo kaMaskanda bani ufuna ubuntu yamehlo ngoba ngizobe ngixoba ngenqina madoda ngikhuluma umlutho ngicela ngenziwe isilima zonke zami ayishone khona ngoba ngiyeza kulungile Bhekeni hayi madoda ngifuna ukuthi sizwa kithi umyalezo ongawunikeza bonke abaculi abakhona ikakhulukazi uzokhumbula ukuthi njalo la kusuke khona nemicimbi yoMaskandi sekuvamisile ukuthi abalandeli kube khona umsindo obakhona uthini umyalezo obhekise kubalandeli nakubaculi uqobo lwabo ikakhulukazi ukukhuza lezi zinto zokushaya bafowethu iphuze lihle kakhulu lelo Mshengu ngiyabonga mfowethu abona umculo wethu uyalimala nganiza kwethu ulinyazwa abantu abathatha isizinda sokujabula basenze iringi yokulo ngiyacela nganza kwethu ngiyazehlisa phambi kwenu asiye lapha ya ngenhloso ukuthi kuyoba mnandi sibona amaqhawe ethu asiculela umculo wethu asingaki kuyofeza inhloso zethu zobumnyama balandeli aniyeke ukusiqhatha ngiyacela mawumlandeli ake niyeke ukulandela umuntu ake nilandele umculo womuntu ngoba mawulandela umculo womuntu ngumewa yena uzosala wena ulandela umculo mhlambe kulelo nothi ungafuna ukusalisa uPaul mfethu ngokuthelelana amanzi kwegcokama nendlamlenze ayikho into engijabulele njengaleyo bhuti wami ngoba lezi insizwa mara mina ngiphume eSouth Coast kodwa iqiniso ngilikhuluma lizwa linjengoba linjalo ngane kwethu kubantu bonke abalalele njengamanje ayikho into engijabulise njengokuthi lezi insizwa zithelelana amanzi eyamadoda injena ke iyaxoxwa idlule bafowethu nobhuti bethu nani sithembe nina inini ngaphambili akekho umuntu onabalandeli njengani la sonke sikhona impela kodwa sihamba ngemuva kwenu so uma kuwa nina bafowethu nathi kuyophoqa ukuthi asiwe so uma futhi nina into ihamba ngendlela ehlelekile kusho ukuthi kwathina sesobolela kunina sihambe ekuhleleleni kwenu lento eniyenzile nje bafowethu yenza ukuthi sikhululeke sikwazi nokuhamba nokukhululeka lemgwaqeni sazi ukuthi yonke into isemgqeni right ngiyabonga kakhulu bafowethu mfethu mhlambe ke asale sesibheka ke lapha sidedela abantu bayithola kanjani CD bafuna ukuzwa ngoba ingoma lapha ngangizogana usuka niniyeka bo ikhona ke CD yami madoda iyo le isihloko sakhona sithi ihlwele kunengoma lapha engikhulumela kuyona abantu besifazane madoda ngithi hayi bonjalo ngangizogana la ekhaya niyeke ukushaya amakhosikazi madoda umuntu umshaye nje umshayela ukuthi ukubukile
bashona itolo khamana bashona itolo abantu Mana ke bethu kulungile mhlambe siyakudedela manje kodwa ke ngesisho ukuthi hamba ngoba kuseze ezinye futhi la esuka le amabhena nyawo fresh kuma fresh awayila sakhile la hey what BK yabo BK yabona kuchunu nawe Mshengo madoda ngiyaxolisa usho lento iSouth Coast ngathi izoxaka ngendaba yaphesheya futhi mina kuyomela ukuthi bangifundise labafana bakithi ukuthi kiwa kanjani phesheya nami ngiye madoda ngiyayithanda ngiyogibela ibhaloni ngiye phesheya yes kiba abantu baphesheya uzaba right lapha madoda ave ngizozimixa nabo uzozo ungahambi balinde bayeze labazositshela kokwenzakaleni phesheya abeze soxoxa alright nangizogana la nawuganile la awu suka nini madoda ungithela induku mfethu isithi bathela itolo ne ikhona itolo bhuti wami nakumina uzoyithola uma uyifuna itholakala yonke indawo ithini number Facebook ngiyatholakala ku Facebook kune page lami lapha yana ngicela wonke umuntu angene lapha epage lami kuyamukelwa lapha yakumnandi kuyahlekwa kumnandi iBahubhe maskandi fans uzobathola abantu abazokumukela lapha ya ningene nigcwale isimono zasixoxa indaba zami kube mnandi kuyele inamba yami hayi uma uthi kanjani ungayikhiphi ube uthi mangisho ayina nkinga lezi inamba yami ithi 076 651 3351 awuthi ngiphinde 076 651 3351 ungithola lapho ke bazalwane uma ufuna uxoxa noma ingane mhlawumbe uyangidinga emcimbini wakho ngiyatholakala prize ke sesoyixoxa nje ngelinyila Bahubhe hallelujah